bathi lana asifactorize u4y squared plus 4y minus 15. Uma sibuka la kokuqala sibona ngathi u4y usingawugroupa ebese ke lo negative 15 wona ngeke sikwazi ukugroupa, kodwa asizoqala kanjalo. Kumele sithole i-product ka15 no4, a times b equals 4 times negative 15. 4 times negative 15 uba negative 60. Ebese ke kumele sithole ukuthi isum yawo ibe negative, ebe positive 4, uyabona? A plus b u4. So i-product yabo kumele isinikwe negative 60, 4 times negative 15, ebese isum yawo kumele isinikwe a times a plus b noma 4. Yeah. Asiqale ke. Uma ukwazi phela manje usukwazi ukuzenzela, ungangidlula mina uma ukuthi ngenza kancane sihlangane egcineni sibone ukuthi impendulo lethu iyafana yini. Ungabe uqala ke. Singaqala ke kodwa kulo 4y squared plus 4y. Siyabona ukuthi la lo negative 60 negative 2 times 3 usinika negative 6, yabona? U2 times u2 plus 3 usinika u1. Negative 2 plus 3 njalo usinika u1. Kumele sithole phela ama factors ka negative 60. Ebese siyabona ukuthi sizogroupa sisebenzisa mapha ama factors ukuze asinike impendulo yale sum ya 4. Asenze ama factors a 60 sibona. Sino 1 no 60 sibalela ukuthi awumbhale la no 1 no 60 no 2 no 30. Hayi ngizophelelwa isikhala mengenze nje. Awuthi ngenze 1 no 60, 2 no 30, 3 no 20, 4 no 15, 5 no 12, 6 no 10. Yabona ukuthi 6 no 10 wona ngathi ukhona ungasinika wona. 6 times 10 is 60, 10 minus 6 is 4. So sizothatha u6 no 10. Sizothatha u6 no 10 kube wena ama factors asizowasebenzisa nje besigroupa. Kuzomele sithi u1 no 6 usinikwe negative 15, emesithi positive 1 negative 6 usothola negative 59 ngoba phela ngithi kumele sithole inumber ewu negative lapha, noma i-product kumele ibe negative kodwa isum kumele ibe positive. So sothola u59, u2 no 30 ungasinika u28. Positive or negative senza noma imapha ama sign phela la. Sizama ukubheka nje ukuthi ngempela sisebenzisa u6 no 10 yini. Masiqhubeka siyabona ukuthi asuthola into esifuna ngoba 3 no 20 usinika u17, yabo? So 6 no 10 impela uzosebenzela. Uma siqala ke siyabona ukuthi sodinga u-negative 6 no positive 10 because negative 6 plus 10 u-positive 4 loyo. Futhi negative 6 times 10 positive 10 u-negative 60 loyo. Ngakho ngempela sisebenzisa u-negative 6 no positive 10. Uma siqala ke asi-expande le equation yethu sithi u-negative 6y plus 10y angithi sithe u4 positive 4y, negative 6y plus 10y, ebese ke ngala siyabhala u4y squared wethu, ebese ngale sibhala u-negative 15 wethu. Ebese siyelana ke siyabona ukuthi singagroupa kanjani. Singagroupa u4y squared no negative 6y, ebese sigroupa u10y no negative 15. I-common factor ka 4y squared no negative 6y siyabona ukuthi u2y. Ngakho ke sizothi 2y ngaphandle ebese sithi 2y futhi ngoba 2y times 2y u2y squared u4y squared, ebese u-negative 6y sizothi minus 3.
2y times negative 3 negative 6y lowo yabo. Ebese ke sithi plus ifactor yala sisebenzisa u5 2y minus 3 ebese siyabona ukuthi ke manje sesine common factor ka 2y minus 3 2y minus 3 2y minus 3 sizothi ke 2y minus 3 times 2y futhi plus 5 saqeda ukufactorize